Izenzo sesithupha. Kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda, kwavela ukukhonona kubaJuda abakhuluma isiGreki ngamaHeberu ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa ekwabelweni kwemihla ngemihla. Abayi12 base bebiza ibandla labafundi, bathi, akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu, sikhonze ematafuleni. Funani-ke phakathi kwenu bazalwane amadoda ayisikhombisa anodumo oluhle, agcwele umoya nokuhlakanipha, esingawamisela lowo msebenzi. Kepha thina sizakuqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi. Leli zwi laba lihle kulo lonke ibandla, base bekhetha uStefanu, umuntu owayegcwele ukukholwa nomoya ongcwele, noFiliphu, noProkhoro, noNikanori, noTimoni, noPhamena, noNikolawu, iproselite lase-Antiyokiya, babamisa phambi kwabapostoli. Bakhuleka, babeka izandla phezu kwabo. Izwi likaNkulunkulu landa, umumo wabafundi wakhula eJerusalema, nesixuku esikhulu sabaphristi salalela inkolo. Kepha uStefanu egcwele umusa namandla wenza izimangaliso nezibonakaliso ezinkulu phakathi kwabantu. Kwase kusuka abanye besinagoge elithiwa elabaliBhathino, nabaseKhurene, nabase-Aleksandriya, nabavela eKhilikiya nase-Asiya, baphikisana noStefanu, kepha babengenamandla okumelana nokuhlakanipha nomoya ayekhuluma ngakho. Khona bathenga amadoda athi, simzwile ekhuluma amazwi enhlamba ngoMose nangoNkulunkulu, bavusa abantu namalunga nababhali, bamvukela, bambamba, bamisa emphakathini, bamisa ofakazi bamanga abathi, lo muntu akayeki ukukhuluma amazwi ngale ndawo engcwele nangomthetho, ngokuba simzwile ethi uJesu lo waseNazaretha uza kuchitha le ndawo, aguqule imithetho asinika yona uMose. Kwathi bemgqolozela bonke ababehlezi emphakathini, babona ubuso bakhe kungathi ubuso bengelosi.